Christianity is one of the very interesting religion. We have one common ground, which is the Bible. We've got one book of life that is uniting us, which is the Word of God. What is interesting is that the same Bible is interpreted by different pastors, apostles, bishops, scholars, anyone, believers, anyone you want to say. As a result, we've got multiple and different doctrines as believers. The truth of the matter is Christianity and uNkulunkulu yedwa, not Jesus mkhulu afuthi yedwa. So we started the Power Hour, not because we wanted to create a division, but we wanted to encourage engagement for people to sit in the one platform and discuss what I think this is how we should worship God, and I think this is how we should be living as Christians. Is to show the world in as much as we've got multiple doctrines or different doctrines, that is why sometimes we turn stones and it's just a bit uncomfortable. At the end of the day, you see us having tea together because what is grounding us is Christ. So I want you to understand as we watch the show, the purpose of the show is to encourage dialogue, create a good spirit amongst believers, and make sure these doctrines that we are following are not divided. There's only one ground, which is the Word of God and I want to tell you we will keep on turning the stones, but we know the center is Christ. As we always say, if Christ is not in the center, Power Hour is not there. Sit back, relax, as we turn more stones. This is Power Hour. I am Pastor Swelidlamini. Welcome to Power Hour. Siyabingelela bazalwane, wherever you're watching this from. Sinibingelela ngegama eliphakeme likaKristu Jesu. Amen. It's a wonderful day. Lesithathu ebusuku sizidlalela sirelaxile. Siyanamukela ku-Power Hour, siyanibingelela. Special greetings to our followers. Greetings to those who are tuning in for the first time. Siyabonga kakhulu for tuning in. Siyabonga kuma-guest ethi kade sinayo last week. Sakhuluma umfundisi uRathebe kanye nodadewethu uZethu Cele. Sibongile kakhulu, siqhubeka nayo indaba ye-divorce emshadweni. Siyabonga futhi kama comments enwathumelile bazalwane. Keep on sending those comments and the suggestions. Thina niyakhuluma, thina sense. So siyabonga kakhulu. I want to remind you that this show is for Christians, made by Christians, and it's made for Christians. The views expressed in the show are individual views. They have nothing to do with 760 TV, as well as Power Hour. So everyone is expressing their views. Now, if you are free to express yours, lapagma comments, and do it in a dignified way. Sikhumbule ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Siqhubeka nayo indaba yethu namhlanje. Sihlangene nomfundisi uSkhakhane, umvangeli uSkhakhane. La khona ke naye eza nawo akama views ngendaba ye-divorce. Sesibazwile abanye, sesizwa manje ubaba uSkhakhane. Into ye-divorce ke is complex bazalwane. So it's important that we hear different views so that we can be able to give justice to this topic. Samukele ke inceke kaNkulunkulu. Etha boss, Sosha. Sosha lami. Ukahle Sosha? Khona Sosha. Etha. Saphela kodwa. Hayi ziyaduma mfowethu. Hayi ngiyabona phela hayi. Ngabona usuke topic omlilo. Yasukela umlilo ngoba manje nisaba ukukhuluma ngalento thina siyashaya lento manje. Hayi isikhathi Sosha. No manje ngithe ngikulande mngane wami ukuthi nawe ukuzosho ukuthi uyibona njani. Yeah. Mfundisi, asikho ikustade nje strange vele sihlale phezulu kwa. Umntwana kaNkulunkulu uyadivorce Skhakhane. Umntwana kaNkulunkulu ziningi zonke izinto. Yeah. Ezibhalwe eBhayibhelini ongafanele uzenze mamzalwane. Yeah. Njengokudla isono, njengokucasuka, yeah, njengokuthuka inhlamba, kodwa uyazenza mawucasukile. Yeah. So ke ne-divorce, it's one of the things that will happen, but perfectly. Yeah. Akufanelanga yenzeke. Okay. It's not the perfect will of God. Okay. Yeah. Okay. So ukuthi umntwana kaNkulunkulu uyadivorce, but divorce nsuku zonke. Kodwa it's something that is ayikho ku perfect will kaNkulunkulu. Okay. Yes. Okay. Yes, so uthi uNkulunkulu akuyona i-perfect will kaNkulunkulu. Yes. Kodwa i-reality ithi siya-divorce. I-reality siya-divorce and ufuna understand social ukuthi nabazalwane ufuna ba-understand. Yeah. Ukuthi after Adam. Yeah. No Eva. Yeah. Be invite eliyanyoka.
Yeah. Kwakunesivumelwano lesasikhona before kube nesono. Yeah. Lapho umuntu wesifazane nowesilisa babelingana. Okay. They were equal in all offices. They were equal. Okay. And umibandla selibuyele kwi-perfection, that means kwi-millennium. Yeah. Lapho lithi iBhayibheli sobe sereigna noKristu. Yeah. Umakoti kaJesu sobilingana noJesu. So umuntu wesifazane uzathi uJesu sobuyela kule sibe ngathi ingelo sabe sengasekho ukuhlukanisa ukuthi lona. So yonke lento ye marriage eyashintsha. Yeah. Ilesikhathi sesono. Okay. That means konke lo wethu kuze kuthiwa kumakoti uyahlonipha emzini, uyozala ingane, indoda izokubusa. Lokho kwashintsha icovenant. Because umuntu wesifazane wayese involved the inyoka emshadweni. Yeah. Then kwabese kwathuka endodeni ukusukela namhlanje ku superior yakhe. Yeah. Masa ngena kuleyo covenant ke sosha. Yeah. Izinto as apply ngokufana. Okay. Either it's divorce, either it's tembo, either anything. Yeah. And amaphutha abazana abakwenzayo because we living in these countries that was democratic. Yeah. Zithatha culture from other countries like United States of America. Yeah. Like culture democracy by apply ebandleni. That's what is causing chaos. Ukudivorce kwakukhona isikhathi kaMoses, ngesikhathi kaJesu bafike bamstressa ngalombuzo lo still. Bekukhona ngama dark ages ukudivorce ngeke kuphele sosha. Because kuyenzeka lithi iBhayibheli okuhlanganiswa uNkulunkulu akekho kuyenzeka okuningi akuhlanganiswa nje uNkulunkulu. Yeah. Udonswa lokho okudonsile and imishado uNkulunkulu akasazi involved as the prime uniter. Yeah. After ngene isono uthi zithathele unkosikazi wena. Yeah. So ke nanzi into engifuna ukuyigcizelela sosha abayizabazalwane. Yeah. Akhona lot iverse eBhayibhelini. Yeah. Lapho kubuzwa ngomuntu wesifazane ukuthi angayidivorce indoda. There is not even a verse that allows her. Yeah. Wonke abantu ababuzayo babuza ngendoda. So umuntu wesifazane yena akana right ukudivorce. Umuntu wesifazane akayithathi phela indoda ethatha umuntu wesifazane. So akana right ukuyilahla. Alikho iverse you can go to Jeremiah chapter 3, you can go to Deuteronomy 24, you can go to Matthew 19. Every question that is there kuthiwa ngabe ku right ukuthi indoda ilahle umfazi. Because once lo mbuzo uma ubuka uveza kahle amhlophe ukuthi abalingani labantu. Because umuntu wesifazane makwenzekile wayishiya indoda yakhe uthi uPaul akahlale ngashadile lo muntu wesifazane. Okanye abuye lendodeni yakhe alisho endodeni leyo nto. Skhakhane ushuthi wesifazane biblically akana right yokuthi apply divorce. Akana scripture. Yeah. Because my divorce akana scripture is question ngomuntu wesifazane. I'm standing here, anyone was iBhayibheli akazela kumina azongibuza lapho kunomuntu wesifazane wafuka abuza ukuthi angayilahla yini indoda. Akekho. Only amadoda anale option. Because abalingani. Okay. They are not equal. Indoda mase bengena kule covenant, indoda uNkulunkulu uma ilahla divorce ke it's even secondary permissive will. It's not even supposed to exist. NgokweBhayibheli permissively if indoda inga igculisekile ngalomuntu wesifazane lithi iBhayibheli he may take another wife. That means ungena kwisivumelwano esi right yakhe ngokwe-permissive will system. Yeah. That's the only thing esayibona iBhayibhelini. That means if awugculisekile, if you find a fault, you can take another wife. Ingako uMoses wathi yena wathi uthi uJesu sikhathi bevuma idivorce ebanika incwadi. It was not thandwa kaNkulunkulu, it was because babefika nema questions obukhulu benhliziyo zabo. uMoses wazobona ukuthi lama questions lawo akaphenduleki. Wagcina sebanika incwadi. Kodwa ngesithemba akaza asho kurongo. And mawubuka wonke ama countries are from la iBhayibheli khama ngakhona, the eastern countries like Arab and Africans. Yeah. They never moved from that. They are still doing it. They are still doing like that. Ilahleke wena ivangeli lithathwa liya eEurope ufika umuntu ongumpriest. My goodness akashadile. Uphula iscripture nje number 1 yena ukuthi akufanele ukuthi abe upastor engashadile. Kuba uyena manje futhi ozopastalisha ibandla aranto zama divorce alalela inhlambulo zabantu engashadile yena. You can't be a pastor ngashadile. You cannot be a son lokhuzane elder okanye need to pastor lo muntu nje ushubana ngesonto okuyena ibandla. You cannot do that. Ithi Bible uyena umuntu ongavumelekile ukuba namakhosikazi amabili, uyena umuntu ongavumelekile lokho ukudivorce.
Maka divorce she must be removed from that. Aqhubeke nje umpostoli, umvangeli or whatever kuma office lawo 5 because igift ke sithathe kuwe. Yeah. But to be a pastor okanye to be not a pastor because pastor is an office, Yeah. to be an elder or Yeah. a bishop. Yeah. Lokho Yeah. bishop. Deacon. Lokho kuyimpoqo ukuthi kube husband of one wife. Because fana be isibonelo. So mayishintsha abafazi ngasona isibonelo. So okay, those at the Old Testament abapriest yabona were forced to marry virgins because bakwi last intact life of ukuthaknakela umakoti kaJesu. Omunye nje umzalwane nje ozivangelelayo noma onobizo yena if eba ne problem angamlahla umkakhe. No, it's not ukuthi angamlahla umkakhe. Angeke affect office lakhe. Yes. If emlahlile unkosikazi wakhe ngeke ilahle affect office. Lo bishop yena ufuna akhishwe in the office no deacon. So okay, that's how you must understand it. Ukuthi isikhathi ke ivangeli lesosha lithathwa ila countries. Yeah. Libuya kuthina like njengalithini let's say America right now. America we are taking this democratic we are all equal thing. That's why ubona all yonke lento is protest iyaketelekwa lana. Because America kwadahle kumnotho ngo-1933 then after the abantu besifazane not even allowed to vote then babona ukuthi okay bashaye kakhulu then mase bevuka ngo-1934 bathi no women are equal with men ukuze benze ukunyusa economy because women are many. So leyo nto i-understand iyagcinisa ingena esebandleni ke manje iyagcinisa ingena kwi-divorce ke manje. Yeah. And mayishintsha because women are many mayishintsha i-constitution iyafavor kakhulu even kwi-divorce abantu besifazane. Njengobona namhlanje indoda kuvele kuthiwa ingane sani nonkosikazi. So those things are civil problems. Azona ezenkonzo obusosha. Sosha uNkulunkulu then is expect ukuthi athini umuntu esifazane eseze waphuma ihlo. Okay, sosha. Useze waphuma ihlo ushade nomuntu omshayayo. Sosha. Now liyamshaya isathaniya lemdedeli liyamshaya every day. Then can we then really say umuntu akahlali ngoba lithi iBhayibheli sosha uma ngabe isoni sifuna ukuhamba sihambe isoni leso. Isiphi isoni? Leso sishaya unkosikazi. Akuyena umzalwane lo. No, but ngithi mina isona sifuna ukuhamba. Si right izinkosikazi akamelahle kusawumngami. Yes. Sibenzisa iBhayibheli nje ubuchaza ukuthi awukwazi ukungilahla. Cha sosha umama sithi akahlale bemtrapo. Sosha mama that's a different case. Umuntu abuse umuntu esifazane sosha that's even inhuman. That cannot be standard. Mina ngiyifaka la ekutheni lo muntu is a heathen. Like mawufunda 1 Corinthians 7 lithi iBhayibheli umzalwane uma ehlalisane kahle nomuntu ongakholwa. Yeah. Akaphoqelekile ukuthi amlahle ngoba angamcertify ngani ngokholwa. Kodwa libese lithi ongakholwa mayefuna ukuhamba kahamba. Mina umuntu oshaya unkosikazi because lo muntu ufuna yaboshwe number 1 ufuna ejele nje lo muntu. Yeah. So to me lo muntu lo kayena umzalwane. So usister lapho akanacala lapho angahamba. Mina ngikhuluma ngokuhamba sosha lokho khona sosha. Lokuhamba lokho osekugcwele. Yeah, uthi uyahlala nabantu abalalela uthi understand ukuthi lo muntu is just nje ukufela ukusubmit kule ndoda then usefuna ukuhamba. In those conditions sosha if there is no abuse if there is it's just ungathobelani noma yini whatever reason noma ke sosha ke asike siyeke le abuse akusikhulume nje kanye divorce let's say umuntu esifazana uhambile. Yeah. Avumele ngeBhayibheli ukuthi ashade isaphila leyo ndoda. Funa ahlale. Funa ahlale izisho. Meya washada uyaphinga. Uma ngaba sosha ngiyalithanda ke lelo sosha. Ngoba lenixabanisana abantu abaningi. Yeah. Bafika kuJesu bathi kuse Jesu. Jesu ngaba indoda ingamlahla nomuntu wesifazane for any reason. Uthi Jesu kwakungenjalo eqaleni. uJesu mayekhuluma seqaleni ngesosho ukhuluma before uGenesis 3:15. Okay. Before uqala isithembu sabo Solomon yonke lento leyo. Uthi uJesu kwababe babili laba ku11. Yeah. Abesathi kuJesu uma ngabe indoda ixosha umfazi kungasona isongo sokuphinga lo mfazi ahamba ashade enye indoda lo yomfazi ucommita ifornication. Abesathi kisono sendoda siyi1 imxoshile. So ke uma imxoshile indoda has caused the woman to commit fornication. Uma ngaba ke sosha ihambele engaxoshiwe, a man is not bound in being wrong in that case. So indoda kwi divorce yokuhamba kumuntu esifazane i wrong if ixosha umuntu esifazane emshadweni ukuze ithathe omunye.
Okay. And sosho hayi ukuthi uthi ngconi ed. Lokho sosho is a permissive will. Yazi sosho uma udivorce. Unkosikazi akuhambe. Uthatha omnye unkosikazi. Uyazi uliphambi kwaNkulunkulu ngoba permissive will nabafazi ababili. I-divorce phela uNkulunkulu ayazi. Lo nkosikazi ohambile remains your wife until uze ufe. Okay. Ngalendlela ukuthi lize lithi iBhayibheli if lo nkosikazi ecabanga ukubuyela emuva angabuyela if engakazalalwa enye indoda isikhathi ehambile. Because makalalwa enye indoda isikhathi ehambile lithi iBhayibheli sekungcola uNkulunkulu asayingeni leyo. Because lo muntu esifazana useshare yamadoda usenesithembu which is abomination phambi kwaNkulunkulu usifazana share yamadoda ukuthiwa esaphila. It's an abomination, it's unspeakable, it's heathen. But where is the verse that says that? Oh, Sosha. Yeah. Asiye ku many verses. Deuteronomy 24. Let's go to Deuteronomy 24. I think it's a when a man had taken a wife and married her, and it come to pass, and she find no favor in his eyes because he had found some uncleanness in her, then let him write her a bill of divorcement and give it to her hand and send it out of the house. And when she is departed out of his house, she may go and be another man's wife. And if the latter husband hate her and write her a bill of divorcement and give it in her hand and send it her out of the house, or if the later husband die, which took her to be his wife, her former husband, which sent her away, may not take her again to be his wife. After that, she was defiled. Okay. For that is an abomination before the Lord, and thou shalt not cause the land to sin, which the Lord thy God had given thee for inheritance. Which is Jeremiah 3. Okay. Same thing. Image Sosh. Yes. Uthi kumina owesifazane mayephumile emshadweni wala nenye indoda akasaphindi leyo ndoda. Akasaphindi. NgokaNkulunkulu sekuyi abomination. Sekuyi abomination. Indoda kodwa ephumile yalala nomuntu besifazane isithembu. Yes, because abalingani covenant ye sexuality abangena kuyona akanaqala nabafazi ababili, and a man has got a right to have two wives. Does that still apply social in this new covenant lesikuyona? Yes, no social line kulale kahle. Yeah. Ngibuzisa ukuthi earlier on when we started, yes, uthe i4 liyenzeka insimini yaseyideni. Yes. Where equality umuntu wesifazane nowesilisa. Yes. Ila zahlukana khona. Yes. Ukuthi from ukulingana indoda siba above. Yes. So njalo. Yes, social. But that fall uJesu wayirestore akashiyanga ngisho into eyodwa. uPaul wezathi akusekho ndoda akusekho wesifazane incwadi yabaseFesu uthi akukho ndoda akukho wesifazane. Yes, social, but ukhuluma ngesalvation lapha akakhulumi ngemshado. Umshado social is an institution isono saqala emshadweni social. No, ngikhuluma in terms of equality. Whatever that we receive through the fall, uChrist why restore. Social why restore? Ake ngilinganise nje. iBhayibheli lithi nasaphulukiswa ukugula sakuthola ensimini yaseyideni angithi. Ngomuntu engagula. Yes. Angithi. Yes. So sathola opportunity ukuthi siphiliswe ngoChrist angithi. So siyaphila ngokukholwa. Asiguli social. Asiyagula but siyaphila ngokukholwa. Yes, social. Whatever we don't have now, I believe ukuthi it's either faith asinayo because bakhona abantu abagulayo ngokuphila. Nawo akakhulekelwa kwasinda. Yes, social. Nami ngangakhulekelwa ngasinda. Yes. So that let their prophet Isaiah we can't say ayikho. Into eyenzeka mhla kubuya uJesu because ikhona. Yes. There are so many things that I don't have. Yes. Not because uNkulunkulu uyahluleka. Yes. It's because of lack of faith yami. Yes. Yes. Kukhona izinto engengikholwa nami ngibona along the way ukuthi cha lento le kungihlulela ukukholwa la. Ngi-honest phambi kwaNkulunkulu ngithi Nkosi I was trusting you for this part kuthe seku day 57 ngahlula ukulinda 3 days ukukholwa kwami ngihlulekile not because uNkulunkulu uhlulekile. Yes. And people have a choice. Yes. Because now i-restoration enzo Jesu we still have to get ungena kuyona ngomvumo sivuma ngomlomo sikholwa ngithi ngamamazi ingako ukugula ngazami kuze wipe wona wonke umuntu wena ongenayo you choose to get in. Yes. So the question is can we still apply ngifuna iqalise ngoba ngiyazi umuntu olalele will say can we still use the old law yes under this new covenant? Yes, social, because umshado phela awungeni kuma benefits of grace. Social. All right. Ukhumbula ukuthi umshado sathi kwathi nje ngiyoqala kuGenesis 3:15 ukuze ngenze to understand where things changed.
kuGenesis 3:15 uNkulunkulu wathi kumuntu wesifazane from now uzothola ingane kabuhlungu. Leyo nto was not was not a perfect plan kaNkulunkulu. We know zonke nokugula kwabantu besifazane, we know everything. Now but we still work today. Lama cases asa apply manje isiphambano sadlula. So what does it mean? It doesn't mean we are still enyameni yesono. Imishado esiyenzayo sayenza sike enyameni yesono. So ama oracles kaNkulunkulu from achaza umshado from Old Testament asa apply all through. Yingakho uma ufunda uPaul lesosho, uma ufunda uPaul le 1 Corinthians 7, le verse ngelikhothile nje lokuthi umuntu esifazana abile ndodeni na 1 Corinthians 7 lo. uRomans chapter 7 the same thing ukuthi a woman lives by the law of his husband esaphila. That's a New Testament. Yeah. Ngiyakuzwa. So umshado usenyameni. So enyameni kunesono. Isono sangena ukuthi abantu balahla uNkulunkulu. They have to beg all the cases that are there. That's what is interesting, Sosha. This is very interesting. Yes. And yeah, as ushilo la abantu bakushayela lento. I am telling you vele bazokushayela lento. It's interesting ukuthi if we go with what you are saying, then in the house of the Lord, fanele ngaba sinayo ngisho incane debate yesithembu. Because if samba yabo nje masamba ngaloko kuqeda ukuchaza manje konke, then we should not even have ukuthi khona into zoxwaya ngoba unesithembu. People will just take wives because if we've just quoted Paul manje, mhlazane sebuyele endodeni yakhe senenkosikazi leyo ndoda enye kusho ukuthi senesithembu. Unesithembu lesosho. Yeah, futhi ngokusho kwakho ngisho engakabuyeli kuyena yesamxoshile mayithatha omunye still unesithembu. Angithi sosha lezi zinto uNkulunkulu njengisho ngithi every time ekhulunywa ngedivorce eBhayibhelini umuntu obuzwayo akakunikezi i-answer complete because kune area uNkulunkulu angayi-addressanga. Ingakho akekho umuntu oyedwa ongakunika i-answer yodwa. Yabona ngibuza abazali bebiza abantu labethi skip 400 rand usichazela ngento emshado. Kubizwa abantu engathi babe nemshado eright. Bufike bekhuluma bethi mina ngathatha lo muntu lo ngimnike nje enye intombazana nje yaselokishini. Ama principles akhe angasisebenzi 2%. Ishintsha phuzu utshwala because ayiki answer wena uma uthola ifavor wena osukuthola ifavor yokuthi uthole unkosikazi okunderstandayo. Hayi ukuthi uthole and ungathatha the same nkosikazi okunderstanda wena sinika omunye brother afika bosathane lapha. So umshado uso complex alendlela ukuthi awunayo answer ukuthi indoda yothi vele ithi yenza njena yenza ngathi athanda nomkeni khona ohlupha umthanda ahlupha twist ikhanda umthanda because nje yiko kunezwi because so ke kune element ke because sikilo mhlaba ngekho perfect sosha lapho ke ethi uNkulunkulu ke lana ke mina ngiphela la ngoNkulunkulu nabantu ke laphana ningenza noma nintenda kodwa yazini lokho umuntu wesifazane okwathatha indoda esibili angisam accept indoda eyalana yashada nonkosikazi womuntu or yashada nomuntu odivorciwe angisayi accept. Okay, so they are rules of holiness and righteousness that still apply. But akafani kumuntu wesilisa nowesifazane. Uma ngisuka nje mina ngithi ngishada ngisho kwale ndoda ethini so isithembu asikho perfect. Asiyoni perfect order. Perfect order is one woman, one man. But because sikule chaos uzokutshela ukuthi umuntu unkosikazi wami uhambile ngidle isono yini manje. So ke kunokuthi ahambelana namantombazana la emarezi iBhayibheli lizombonga ukuthi unesithembu mayithatha unkosikazi wesibili. Yabona Sosha, if someone into ishoyo I think it has a step. If someone into ishoyo isithembu ufanele ngaba sinankinga endlini kaJehova nezancinza kuba uSolomon wayenaso eBhayibhelini Sosha. Mina yiko bengithanda ngoba if yabo njengamanje akithi umshado ukhiphile uthe akuyona benefit ye grace uthathe ubeke eceleni, right? Ngamamazi we still apply the old rules emshadweni. If that's the case because phela isithembu sisithola eTestamenteni edala Sosha eTestamenteni elisha asisithola la Sosha akekho umuntu ongazi perfect plan yini uzathi uJesu he who made them in the beginning made them both male and female. Nobody doesn't know that. Lani topic is about divorce Sosha, it's not about umshado. And mina ngingena kwi-angle Sosha yokuthi abantu ba-understand ukuthi uma ke sekubhedileke asikhulumi la Sosha ngento perfect. Into perfect mina yazi indaba Sosha ngibuyela kulento ngibuyela ngoba ekuthenini I always find it a bit problematic to demolish the law. Yes. Right? The old law. And say we are under the new covenant. Yes. And then out of the blue, we go back and refer to the old law.
Because let us be honest, two laws cannot live in one place. Even nje la emhlabeni esiphila kuwona, if there is a law yama driver's license in South Africa ephasiswe ngo-1996, yasiya amendwa ngo-2001. Eka 1996 ifake emgqonyweni ngeke uhlangane nephoyisa lithi ngo-1996 no. Because the new law will come to existence 1 April 2000 ngalowo nyaka lo. Then you can always read the old one to understand what was the plan of them putting the law. Now I always ngoba on a serious note, if usamba ngaleyo nto kusho ukuthi izancinza because zazikhona. uNkulunkulu ambulalanga uSolomon ngoba nezancinza. uNkulunkulu akambulalanga uSolomon ukuthi wayenesithembu. So and siyasho futhi abafundisi basho bathi noma ngeyona perfect will kodwa it's permissible. We will discuss that ngelinye ilanga, but it's permissible. Kusho ukuthi if we go ngaloko umuntu onezancinza sikwazi ukumchitha embusweni kaJehova. We can't even call it uyona. Because then asinathi scripture esihlwanisayo lezinto ukuthi lokhu kuyavunyelwa noma lokhu akuvunyelwa. No sosho. No sosho. Holiness siyayishumayela sosho. Yeah. We are preaching holiness. We cannot allow into enjalo. Yeah. Lana sikhuluma ngomshado womzalwane. Umzalwane ophila holy life. Umzalwane benonkosikazi oyedwa. Umzalwane huwa obene purpose yokuthi uzophila nonkosikazi for the rest of his life. Yeah. Hayi ngikhuluma umuntu ameganga sosho. Ngikhuluma ngomuntu mina obe focusile. Then bese that marriage don't work. Yeah. Kunokuthi sosha lo muntu loyo enze into ezomisa esihogweni sokuthi aphumalale nonkosikazi umuntu or amanist ashela la dumisa imoto landa amantombazana la emares. Yeah. That is lokho kumisa esihogweni ke. Kodwa uma ethi ufuna uthatha omnye unkosikazi if engamxoshanga because mayimxoshile unezona ezimbili unkosikazi wesibili lwamthathayo uma lwayishada uyena uthatha isono salokho. So if unkosikazi uhambile but have problems ngizama ukhona ubrother engimzule ibuza leyo nto it's not a perfect will but it won't ngeke izimisa esihogweni but izomkhipha kumanye ama office eministry. That's all. This is Power Hour. Very interesting. We're leaving no stone unturned. Sizobuya khona manje, we're just gonna coincide. Siyabuya manje, stay tuned. Greetings kunina nonke balandeli nababukeli bePower Hour. Namhlanje ke siyaphuma sigcwala inkalo sogaleleka sizothola yonke imbono yenu bukhoma ukuthi nina kahle senithini. Kule topic ebulike iqhubeka nje sikhuluma ngayo ye divorce ukuthi nina nithi kuyaphunywa noma kuyahlalwa noma kuyabekezelwa noma into ehlanganiswe uNkulunkulu ize ihlukaniswe uyena bahlukaniswe kufa abantu noma nithi nina akuphunywe okuyahlalwa. So manje ke sizogaleleka sophuma zonke inkalo sizonizwa bukhoma ukuthi nina nifuna ukuthini kuthina. So manje ngishona khona sambeni. Mina ngokwami nje engikubonayo engizokusho i-divorce bafethu into right. Uma ngabe uzizwa ukuthi awukho comfortable and awukho happy emshadweni phuma mntakama kusaeli. Ngoba ziningi izinto esizibonayo ezenzakalayo uthola ukuthi abantu besifazane bayaviolate, abantu besifazane bayabulala at the same time. Akukho kusizakala isikutholayo umuntu umbona ngoba nakho sokuthola abantu bamsashona. Phuma ungalibe uthi wenzela abantu noma mhlawumbe wenzela abantu basemzini noma mhlawumbe wenzela izingane zicabangele ukuthi wena ungashona. Ningakwazi ukuthi mhlawumbe ke mawukuthi mhlawumbe uphuma kahle nenze i-co-parenting yabo nivumelana ukuthi izingane nizozibona kanjani. My view is that divorce is not necessarily wrong if you are. However, divorce at the end of the day is a personal decision. There's a fine line between tolerating and accepting. Boiling point you can't begezelela into that's no longer benefiting you. At the end of the day, marriage is supposed to be a relationship between two people, and if it's now serving for one, what's the point of staying in it? Mina mhlambe mfethe ngakusho ukuthi ngokamoya yabo lonto leyo awuse ku wrong ukuthi udivorce. Okay. But manje siphila mfethu kwi-21st century la khona abantu sebe adapta izinkolo zakweminye amanye amazwe benza ngezinye izinto yabo lonto le. So into ngayisho ukuthi ngingayivumela nawe
ngenxa ukuthi abantu bayabulalana mfethu, abantu bayadlisana, abantu abasekho othandweni leloqiniso, abantu abasayilandeli even imithetho yenkolo, you understand? Yes, singavuma ukuthi ngokwenkolo kuyisono, but esikhathini samanje mafethu, I know I'll say divorce ayivunyelwe. Bafundisi bethu siya understand abakwethu amavesi enwavulayo, siya understand ifungo abazenza ngalo ivesi, but umuntu mengabe sezophuma ngokwebhokisi sekwanele. Mina idivorce angiboni kuyinto enhle, kodwa ke esikhathini samanje ngingasho ukuthi kulungile ukuthi umuntu adivorce. Ngoba sesibonile ukuthi abantu abaningi emshadweni ababhekana nezingqinamba, bayashawa, bayahlukumezeka ngendlela ehlukile. Kenzeka kumuntu wesilisa ohlukumezekayo noma umuntu wesifazane. So mina ngibona kukuhle ukuthi manje usubona ukuthi umshado wakho usahambe ngendlela ade uplane ngayo. Phuma kulowo mshado la, ungaze uzuphume ngebhokisi, uyabona leyo nto. Indaba ye-divorce ngibona kuyinto e-right ukuthi kufanele yenzeke. If umuntu engekho happy emshadweni wakhe kufanele ahambe, kunokuthi ahlale endaweni la engasekho khona happy. Siza ngani lokho? Okunye engingakusho ke ngibuke isikhathi esiningi ukuthi nalento yokungabi nawo amashankura engathi udivorceka kalula uma ungenawo amashankura. Nizizwele nonke ukuthi abantu bathini bakhuluma okuseyinhlizweni zabo, babeka imbono yahlukahlukene. Abanye bathi siyahlala, abanye bathi no, asikho isikhathi sokuhlala mawuhlukumezeka phuma uhambe. Kodwa mina ngizokuadvise ukuthi konke lokho okucabangayo it's your choice. Lento yenza izilonge izokuphilisa, izilonge izokujabulisa, yenze. Nami ke angikhulumi ngokwami, nizizwele ukuthi abantu bakhuluma kuphi. Manje sengibuyisela kuwena mgcotsho kaThixo, ngithi nje over to you Mr. Siba. Danko. Welcome back, guys. Hey, stones have been unturned. Skhakhane ukhuluma into ezingixakayo. Impostolo ngichazela. Laba so uthi wena labantu abashadayo nabantu abadivorcile bathi labo bantu besifazane bayafornicate njalo bayaphinga. Yes. Ebeshada indoda yakhe isaphila. Mayishada indoda yakhe isaphila, lo lahlwe indoda. Yes. Okay. Kusho ukuthi isho ukuthini lonto? Isho ukuthi labantu abakholwa. Yabona igama elithi fornicator lichaza ukuthi mina ngisuka la njengamanje ngisukela ingane nje la ezikolweni nje ngilashe emotweni. Yeah. So uma lithi iBhayibheli uphila kona ubufele. Yeah. So uNkulunkulu lokho kubonga ukuthi lo muntu everyday lo uyaphinga everyday, uyafeba everyday. Yeah. Yeah. So lo muntu loyo uyesihogweni. Biblically. So uyamkhipha nje kule nje umusa straight. Cha, umusa phela akusho ukuthi insulta iqiniso. Umusa is the ability to respect the truth. So if usiniswa ngomusa but your character does not respect ama oracles of the Bible, awusindiswanga at all. Actually ama oracles of the Bible abekwe lapho to prove ukuthi are you truly saved or not. Uma usindiswa ngomusa but my goodness you have to be ingane yomusa. Yeah. Yes. So holiness is number 1. Yeah. So when umuntu esifazane edivorcile, yeah, washada nenye indoda, yeah, le ndoda le adivorce nayo isaphila. Yeah. Ama Roma 7 athi a woman liveth by the law of her husband as long as the last husband is alive. If the husband be dead, yeah, she can then marry. The New Testament le. Yeah. So ke umshado once umshado ngokuhlonipha, iBhayibheli umshado wokuhlonishwa. Utshengisa ukuthi uyisoni to begin with. Wenza izinto ngenkani, wenza izinto ngenyama. Yeah. So that woman should not is a sin. Actually into yakhe feeling respect even nasenkonzweni. Actually mayisenkonzweni serious nje. Fuze nje my goodness bam excommunicate because udla isono. Anqunu. Yes, nalo shado nkosikazi womuntu. Yeah. Because lo ndoda njengendoda yakhe isaphila ngokwe permissive will covenant yenyama. Le permit polygamy ke permissive will. uNkulunkulu ukuthi leya ndoda lesele lapha unkosikazi wayo. uNkulunkulu akayazi into yomuntu esifazane who's totally separated from his husband. And that's why the Bible indoda kufanelanga imxoshe because uke ngomxosha kanjani umuntu somthatheli. Ingakho ngize ngithi mina lama cultures omasulumani
nama cultures ezizulu lawa ayiswabiza ukuthi heathen mawuthi uyacheka biblically I'm more close to the Bible kwaZulu nje umuntu esifazana manje iphutha wayakhelwa lapha engadini indoda ethatha umunye because psychologically bebazi ukuthi she has to be this man's wife for life in any other condition ngalendlela uthi indoda ngokweBhayibheli fuza indoda noma kuthiwa unkosikazi ke mhlawumbe bahlukene ngokweBhayibheli fuza indoda imondle lo nkosikazi for life because ngokaNkulunkulu unkosikazi wakhe. So umama yena akakwazi ukuhamba avela athi nje ngikhathele le ndoda angahamba phela mayithanda ayithandi but asikho also stand eBhayibhelini akhona iverse elidiscussa leyo nto ke to begin with eBhayibhelini uyedwa umfazi engazo wahamba bawu2 uVashiti wahamba exoshwa kwathiwa kuthathwa uEsther ngoba ehluleke nje ukuthi mayibizwa indoda yakhe angezi lathi ikomiti akaxoshwa kwazoba ulona ke washiya indoda yakhe uPhilip wahamba oshada uHerod kwaze kwanqanyula ikhanda likaMprofeti ngenxa yaleyo nto ngendlela engafuneki ngake nje umsifazana oshiya indoda isaphila ayifuneki nje leyo nto kodwa asikho stand there is no question there is no stand there is not even a discussion eBhayibhelini of a woman permitted to leave his husband isaphila it's only amadoda abuzayo nabuzwayo kusho ukuthi iBhayibheli akukho nje lokho lo iBhayibheli kaza befair but iBhayibheli plan of salvation akuyona fair akuyona democracy ngizwanga aliyona democracy iBhayibheli iBhayibheli incwadi kaNkulunkulu ye plan of salvation ithi uNkulunkulu wamzonda uEsau wamthanda uEsau wamzonda ubani iBhayibheli alikho fair li plan kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu this is what ayithandayo this is what angayithandi and ke uzathi uPaul mayekhuluma leyo nto umqondo kaNkulunkulu asingeke uunderstand because imqondo yethu iphansi so vele alikho fair uma sibuka ngefair democracy alikho fair li plan of salvation Skhakhane ngiyazi ukuthi sikhuluma ngemshado should le nto econstitution yethu la South Africa wena wamsanda ukuthi abantu besifazane balingana nathi politically yeah I don't fight it because that's a world okay church wise I don't accept it at home ngisho ekhaya mina ekhaya yeah kwakho I know how can ngiphuliswe kwami so nasesontweni nayo yonke into uaccepta phela emsebenzini kodwa nje politically everywhere engifuna ukuyicorrect ke lapho sosho ukuthi masithi umuntu esifazana alingana wesilisa we are not meaning in the abusive way because indoda ukhuma indoda mayithatha unkosikazi ithatha yonke into yayo inike lo nkosikazi yeah so njalo iBhayibheli nebandla lothatha isihlalo sewundlu so that means uJesu sacrificed his life and gave everything to his wife so that we do the same thing. It's not ukuthi indoda inkulu in a brutal way no not like that yeah it's an order kaNkulunkulu so unkosikazi maba ekwakho kufanele umphathe like a queen yeah but ngokwe order yokuthi kuliza izibali order ukuthi uNkulunkulu Christ indoda unkosikazi yeah so ke ngokwaleyo order akulingana so this is power hour this is yeah yayish madoda ngeke ngize ngikiyeke ngakubuzanga lo mbuzo incenga kaNkulunkulu yashumayela yomfundisi yes irani ibandla iyona ephethe ibandla kodwa ya divorce yasishada nomunye unkosikazi iyayizulile noma ku right uqhubeka irani umsebenzi kaNkulunkulu I break scripture ihlambalaza ibandla laNkulunkulu yeah iyona okay ielder ibishop lo muntu ordainwayo ne deacon lo muntu esimiza ngeoverseer yeah lona abantu abashadi laba ubika inkinga kuyena yeah lona nje rasa everyone ola inkonzweni yakuyena lo muntu must be a husband of one wife and only ashade if lo nkosikazi uyashona yeah if lo muntu loyo ezo divorce athatha omnye unkosikazi yeah lo muntu lo yisoni leso uyesikhogwe nje kwasayena isoni leso angisho mina ethatha inkosikazi zomuntu ngisho ethathela intombi entsha nje sha cha you wrong akwazi ukuba nesithembu rani ibandla unesithembu phela lapho awunamakhosikazi amabili angelithi iBhayibheli soshaya lo hambile let's say lo hambile akashadwanga umuntu lithi iBhayibheli akabile endodeni yakhe mayibuya sekhona lo sisi unabafazi ababili phela akwazi ukuthi abe nesithembu akakwazi balesithembu akakwazi because umpriest khumbula Old Testament abapriest babeforce nokuthi babashadene ama virgin umpriest so I last purity example yenkonzo yena uma aba yena ehlulwa isimilo yena himself uzobatshela nini ukuthina abanye abantu
into engahambi sosha is apostle, prophet, nangu Paul ayumapostoli kodwa engena nkosikazi kodwa uyena osifundise ngomshado ukudlula so uyakwazi uba negift yokuthi ungasifundisa kodwa kufuneka kube yabona la njenga ethu Paul kuzenzo 20 uzathi Timothy I ordain elders in every city labo bantu kabama elders njengono Timothy was an elder no Peter was an elder eJerusalem so those people must be husband of one wife kushiwo kuyi scripture se New Testament bonke namadikoni uma engakwenzi lokho sosho lelo bandla kulona ibandla number 1 nje lelo ilapho nje esihogweni lapho this is power hour udlule kwenye into manje sesiyahamba isikhathi asekho but uke wadlula ekuthenini ukhuluma ukuthi nje wenze example kaPeter kuye kwakhulumeka la a few weeks ago azomayelana nepower la kona kuvela ukuthi ku possible ukuthi ubando no Paulos uPaul ukuthi ngenze ukuthi wayishadile baningi abantu aba social class visa izinto baningi abantu aba kodwa mina ngiyayichitha ngoba uPaul ekhona la sho khona athi ngaba imina ngedwa yini kanti ekufuze ngeke ngikwazi ukufana nomfowethu uKefas khona la sho khona athi can't I lead about a sister khona la khuluma khona uPaul sho njalo ethi ngabe mina ngedwa yini echaza ama responsibility anawo eshuthi ngabe mina ngedwa yini kanti ofuzanga mina nkosikazi can't I lead about a sister as Kefas is does so uyasho lo Paul lapho ukuthi akana nkosikazi so nje sosha into marriage sosha nem divorce it's a most sensitive thing sosha I'm not being unsensitive but ngicasulwa kakhulu sosha ukubona abantu bakithi bethatha kakhulu umoya wase America wama gender based violence wa equality wazonke lento politically bezozifaka ngenkani ebandleni we are not the world if yacasula iorder kaNkulunkulu ayibekile ebandleni if you don't like it then go out and be in the world if izucabanga ukuthi izucabanga ukuthi wena liphatha kahle abantu more than imithetho bekuNkulunkulu go out in the world right now ever since amazwe ane equality anama divorce far adlula amazwe ama-Arab namazwe ase-Africa ana prostitute ana because it's not an answer it's not even in the answer wonke amazwe into a developer kuyona developer ku-economy because amthatha umuntu esifazane amenza lingana nomuntu wesilisa then kodwa kwi-marriage afaila wonke you can check statistics i-South Africa versus yaqala into ya-equality check ama-divorce ngine PDF document ka-government last year alone angazi how many divorces happened in 1 month it's crazy and thina kabazalwane you hardly kuphela inyanga manje ungezange khona umfundisi odivorce la eKZN nje kuphela siphile esikhathini lapho even ngisho amakhosi azenceka senayibinza ukuthi umuntu avala ephepheni noma eFacebook awosha amahlaza kwakhe that's how we have run so low because asiwazi ama-oracles nama-patterns yokuthi umshado respectwa kanjani sicabanga ukuthi kufanele sikhulume nje njengabantu bezwe ngathi ama-movie actors asibona ama-movie actors asibona ama-celebrate we are Christians so asithathe serious asingabona abantu babesangana lapha eminyanga bethukana ko Facebook husband and wife nathi sasothetha kanjani we are the church of Jesus Christ and if izwa silithandi then awusosha phuma uye kwenye indawo mningi inkolo lemnyama ungaya kuzona izwi limile ngonaphakade umuntu wesilisa emshadweni nowesifazana abalingani izwini sosha ngokwezwi bawolingana ngemelenium because umuntu wesifazane uyabiza inyewo kaphela la so kwathiwa from now on awusalingani nendoda so ke please that must be done angisho amadoda indoda abuse unkosikazi sosha ayiboshwe lokho I hate with all my heart because this is your queen this is somebody whom we supposed to unkosikazi wakho sosha is your everything uzathi ulokhuzane who's this guy washijaze unkosikazi kaPotifa uJoseph uthi isikhathi unkosikazi kaPotifa kulala naye uthi indoda yakho ngicontroller everything yayo even imali yayo uthi ayazi lutho indoda yakho wonke ama-affairs ayo azwa yimina kodwa only you that means zonke izinto wayezicontrol uJoseph the only thing ayicontrol was unkosikazi unkosikazi wakho sosha uyena umuntu omshiyana everything unkosikazi wakho sosha is the most important person more than your mother more than everything so awukwazi ukum-abuse lowo muntu kodwa uma engayazi indawo yakhe ngokwezwi ukuthi lapha indawo yakhe eza ngengqondo zokusangana zokuhlanya lokugcola amafilimu namasophi laba ababukayo then social la uzohlangana nestina iBhayibheli asike emnyango la ikhona izwi lokuthi mase ngasalaleli indoda yakhe then leli Bible there is a better than she so afuneka umuntu ayazi indawo yakhe so ke mina ngiaddressa lokho sosha
yokuthi makuphilwa kahle nje kuthandana kumnandi usosha mthanda unkosikazi wakho umenzele yonke futhi inkosikazi yakho ufuna umenzele izinto. In fact, you must spend more money on your wife than yourself. So your wife is your queen, but masangena umoya wenyoka njengo Eva. Yeah. No, Sosha, we have scriptures. We have verses, Sosha. We can handle it. This is Power Hour. This is Yakotuga. Hey, Skhakhane. Yeah, look. Ngicabanga ukuthi asivale. Asivale Sosha. Ngicabanga ukuthi sengizothuka sekuningi asivale. Advice oyinikeza umuntu osemshadweni njengamanje. Yes. Wesifazane ohlukumezekile. Yes. Uthini ke? Yamhlupha indoda. If indoda yakhe yakuhlupha and uyabona your life is in danger or you are not living a life that is uyakwazi ukubona impilo engekho right. Yeah. You should not stay there. Okay. You should go. Your life, your safety, because wahlala kakhulu endaweni hectic, you change. Yeah. That's why ngibuka the program eSamerika ekuthiwa ID we bebulalana. They stay too much there babe sebethengelana inkani. Wahlala we abuse too much, you become a monster. Okay. So you should not stay in a place like that. Because number one, akuwona umshado lo. Umshado is not a place ukuthi uyongena uyohlukeza umuntu. Yeah. Akuwona umshado lo. Okay. You made the wrong mistake in life. Okay. Like we make a wrong mistake and take a wrong job or something like that. Yeah. But if umzalwane will fear God, even though hambile from that man. Because God comes first in your life. So you share under because of abuse, and you'll wait upon the Lord. And you'll stay single. Up until my brother hambe. Until I show on. As I show on my brother. Yes, because you cannot marry sapil. Okay. So uthi akaphume mayilishawa. Akaphume Sosha, it's not a right place. Akaphume Sosha. Kodwa bese linda ubaba zayo. Akakwazi ukushada isaphila Sosha. Isaphili into phela umshado Sosha is a lifetime oracle. Phambi kaNkulunkulu nje ngisho uqaleni ngathi kwasa nawe ndoda ohlukene nomuntu wesifazane. Phambi kaNkulunkulu awuhlukene naye. Unkosikazi wakho. The only time ungekwazi ukumlanda back is when eselale nenye indoda wayesihambile. Yeah. So phambi kaNkulunkulu u remains your wife. Uthini endodeni yona ehlele emshadweni okungemnandi khona? Sushilo wesifazane uthini endodeni? Indoda ehlele emshadweni umfazi ayihloniphi? Akumnandi ya. Hayi Sosha. If unkosikazi wakho uyakuhlula Sosha uyabona uyakuhlula. Yeah. Hayi Sosha. Kunokuthi uhlale nomuntu kuba nizozengxabane ngelanga umbambe ngezandla. Yeah. Yeah Sosha no. Makhele indlu nje kwenye indawo umbeke lapho Sosha. Bese ulinda zashota. Cha Sosha unkosikazi wakho. Okay. Yeah, you are just uzomlaka for life but akuhlale naye. Uma udinga usudinga nawe unkosikazi. Uzothatha omunye phela, kuya usaphinde bomfundisi kodwa uzomthatha omunye. Ngihlale naye. Yes, unesithembu. Kodwa ubumntwana kaNkulunkulu. Ubumntwana kaNkulunkulu. I-permissive will. Yeah. Engavumelekile. Yeah. But kunokuthi wena ngiyazi lokho kusound unfair kubantu but I'm not here to address abafairness abantu to begin with. I'm not here to address that. I'm not a politician. Yeah. Ngikhontsante seBhayibhelini. Ngoba ushilo uthi iBhayibheli vela alikho fair. So angizange abacanga ukuthi ngizoba apologetic ngalokho. Yeah. So indoda iyakwazi umuntu wesifazana akakwazi. Period. Why? Abalingani yini umuntu wesifazana walinyewe eGarden lase-Eden wona i-credibility yakhe yehla wemuntu wesilisa abalingani ke. So ke if kunama mishaps in life abathithwa ngokufana. Angilibhalanga iBhayibheli Sosha. Kodwa bona boxolelana ngani Sosha abantu besifazane mistake enze. Millennium siyaya Sosha iBhayibheli sobe silingana sifana nengelosi. 1000 year reign emva kwe rapture. Ibandla phela Sosha, this is not a stage sebandla le Sosha. Lana we are fighting. Kanti uJesu akabakhululanga yini bona? Ubakhululile Sosha but ezinye izinto zisa unto. Angiyakhombula ukuthi Old Testament was unto Christ. Uyakhona ngisho Sosha. Kunezinto Sosha i-redemption process. Yeah. I-redemption yaliwa yonke ngegazi lakhe. Kodwa i-process ayikapheleli. Ukhumbula ukuthi i-redemption isazohlambula lo mhlaba. Lo mhlaba usazoshintsha ube umhlaba omusha. Lokho kwenziwa igazi kaJesu kodwa akafiki lokho manje. So as much as sinakho konke but kufana ukuze kuthiwa akabonakala isayba yikho. Sinakho manje kodwa akabonakala. Uchaza i-redemption isaqhubeka ukuzambula. Sayithola yonke kodwa ayikambuleki yonke.
So ngoba sisalana ke kulesikhathi senyoka nokona yonke lento izinto zizoqhubeka sizenze ngoma limit. Mase sifile ke sesingalethi iBhayibheli ke umuntu wesifazane wesiliso futhi hayi mase sifile ngoba sesifile siya eparadise. Mase sibuyile eparadise kwaphuma imizimba le engene emathuneni yahlangana iBhayibheli sona umzimba ke ekhazimlayo. Lapho ke sosha umuntu wesiliso lingani wesifazane. Ilapho ke sobuyela lapho ekuthiwa kwabe kwamakariop lapha sobuyela ngalena ke manje kulinganwe ke iminus yonke ke lento ayikaqedwa sosha manje. Sake empini la. Okwamanje akalingani. Akalingana sosha. Kulingenwe potentially njengoba ngishilo ukuthi into eyenzeke esiphambanini siba it was a potential umhlaba sosha bolo msatho lo ebona angithi wathi uJesu wathi uNkulunkulu eqayisa indoda wathi umhlaba uzomela ukhula uyalimela ukhula namhlanje umuntu wesifazane mayizala esibhedlela akazali ngobhlungu namhlanje osenzisiwe akusona isiqalekiso leso kwaba yipunishment phela kwakuqalekiswa sikhathi leyo nto uvuke ekseni ngiyosebenza sosha that's ipunishment engayithola ngesonto nokuzala ke lezo zinto azaddresswanga siphambaneni za address kodwa asikafika isikhathi kwi-biblical timeline ziyophila mase kushintsha imizimba zigcwaliswe lapho so abazane ngifuna ba-understand lento ukuthi akusho ukuthi ngoba zonke zaphendula esiphambanweni zonke zishintsha manje no saka enyameni ezinye zoshintsha kwenye dispensation. We leave no stone unturned, as we have seen, guys. Stones have turned. Bishop Skhakhane is on fire, guys. Ngiyacela bathile now. Thila now. La kuma comments nithile nayo. Nifake nama voice konke yonke nama videos niwafake thila nayo Skhakhane. Usengiyamnikela. Mngani wami, thank you so much for coming. It's always a pleasure mfethu ukufika kwakho. Next week is somphendula ngizolanda abantu abazomphendula Skhakhane guys. Ukuthina nalento ade ikhuluma la. So thank you so much mfethu Skhakhane for coming. It's always a pleasure my brother to come. Thanks. Yeah. Guys, thank you so much for tuning in. Siyabonga kakhulu to our 760 crew for making this broadcast a success. Special thanks to our supporters and sponsors. Bese kuthi kina nonke you've tuned in. Thank you for the never-ending support. Keep on sending those messages. Let's turn the stones. See push power our IPL match with Yakubega. Let's keep on commenting and share this video. And good night.